Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Bawunze bando kubingelelayo dlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Muhle, uyamangalisa uNkulunkulu wethu. Ngokugcinwa inkosi kusasa sinomthembiso. Kusasa nje lokho kusayo sinenkonzo yomthembiso lapho ababili bethembisana khona umshado. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ngalaba ababili. Angidluleke lapho. Ngifisa ukusebenzisa leli thuba ngakaya enkonzweni ngikhuza umoya wokuzela ukudla, ngikhuza umoya we-fasting. Ngisho ukuthini mangisho njalo? Abantu abasalazi igama lomkhosi sebekhuluma i-fasting. Babonise bande kusasa ngizoqala i-fasting. Ngiyacela bazalwane, sinikeziwe igama ekhaya lezwi, asiliphathi igama le-fasting. Mhlawumbe ungaliphatha ke mawukhuluma nabangani bakho, kodwa mawuxoxa nami nje ngilindele ukuthi ukhulume ngomkhosi, umkhosi. Izwi leli salinikezwe uNkulunkulu ngo-2013 sizoqala ukuzila ukudla esilithola kuNahume chapter 1 verse 15. Lithi bheka ezintabeni izinyawo zoletha izindaba ezinhle, omemezela ukuthula. Gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izithembiso zakho ngokuba omubi akasayikudabula kuwe, unqunyiwe ngokupheleleyo. Ngathi mangifunda lelizwi uNkulunkulu engifake kulo wayesiyakhuluma. Wathi abantu banamagama amaningi okuzila ukudla, abanye bathi basemkhulekweni, abanye bathi basentabeni. Kodwa nina ngifuna nithi nisemkhosini, ngoba kuthathwa la gubha imikhosi yakho Juda, ugcwalise izethembiso zakho. Make wangena emkhosini, gcwalisa isethembiso sakho ukuthi ungenile wathi uzothatha u3 days, uzothatha u10 days, noma uzothatha u40 days. Uma ungasagcwalisi isethembiso sakho kuyisono kuNkulunkulu. So i-fasting siyibiza ngomkhosi. Ukuzila ukudla sikubiza ngomkhosi. Asisho futhi sisemkhulekweni, sithi umkhosi igama esilinikeziwe entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, sase siyalinikwa futhi ekhaya lezwi. Ngakho ke ngiyacela ukuthi ulijwayele leli gama, ngoba uma phela abantu ubatshela kwi-fasting usuke usuphumile, ngoba izizwe lenkosi lithi akungabikho umuntu owaziyo. Yebo ke, ngenxa yokuthi siyakhulekelana sithwelene, ungamazisa umholi wakho ebandleni. Ngiyacela ungikhulekise mfundisi, ngiqala umkhosi. Kodwa angazi-ke uma uzolikhuluma kumholi wakhe ebandleni okulona uma ungekho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, noma uma ungekho ekhaya lezwi. Kodwa uma usekhaya lezwi, usentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ucela umkhuleko kubaba uNsibande, mtshele ukuthi uqala umkhosi, awuqala i-fasting, awuqala ukuzila ukudla, kodwa uqala umkhosi. Ngithemba siyithola le ndaba iyezwakala. Sengilishilo ivesi uNahume chapter 1 verse 15. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungitsheleke indlebe yakho. Ngiyabona seliyaphuma leli gama, mhlambe kade ngadina ukuchaza ukuthi thina sizile ukudla futhi asifasti, kodwa singena emkhosini. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke singene enkonzweni yethu yosuku lwanamhlanje. Baba ngcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga. Ngiyacela ke Nkosi ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe, ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu, sithi ungcwele, ungcwele, ungcwele Jehova Sebawothi, uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukusipha ithuba ukuthi siphinde sihlangane ngalendlela. Sizoya ke ezwini lethu elumgogodla kukaJohn chapter 17 verse 20 and 21 othi, angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo ukuba bonke babe munye njengalokho wena babukimi nami ngikuwe, kuba nabo babe kuthini ukuzizwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sizodlulela lapha kwabaseThesalonika besibili, abaseThesalonika besibili sifunda uverse 5 kuya ku8, ngoba sikhuluma ngomphiko uKristu, sikhuluma ngovimbile ukwambulwa kongenamthetho. Kodwa ke angikhohle ukuthi izolo sigcine sitheni, kodwa ngicela ukudlula ke kuleli. Sofunda kwabaseThesalonika besibili chapter 2 verse 5. Anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Senikwazi ukumbambezelayo ukuzambulwe ngesikhathi sakhe. Ngokuba imfihlakalo kungabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo manje. Lapho ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo ke ongenamthetho usazochithwa iNkosi uJesu ngokufika nokubonakala kwakhe. Izolo ke ngigcine ngikhuluma ngoAbraham ukuthi uAbraham wasihlukaniswa noLothi ngoba engasho uNkulunkulu ukuthi ahambe naye. Ngibukile abantu behlukaniswa beyikhaphula ngoba uNkulunkulu ebona ukuthi omunye uzophazamisa omunye emsebenzini kaNkulunkulu. Aya-ke nqena uNkulunkulu uyithatha indoda iyokipita lapha emjondolo, ishiya umuzi wayo omuhle, kanti isuso uNkulunkulu ngoba efuna ukusebenza ngenkosikazi. Akanqeni uNkulunkulu kuyenza inkosikazi yohlala emgwaqeni, idayise ngomzimba, ishiya umuzi wayo omuhle ngoba nakho iphazamisa indoda. Ngakho-ke kusemqoka ukuthi umuntu ohamba naye wazi ukuthi uNkulunkulu uvumile, wazi ukuthi uNkulunkulu approvile. uJob ke wehlelwa izinkinga nemangaliso, kwafika la kuqheliswa abantu kuye ngoba kubonakala ukuthi bazomonisa. Ngethemba uyakhumbula ukuthi unkosikazi wakhe wakhuluma amagama abuhlungu uJobe. Lapha kuJob chapter 2 verse 9 wathi, usabambelela ekupheleleni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe. Kusho bani? Nkosikazi kaJobe leseduze naye. Kepha uJobe wathi, ukhuluma njengalokho owesifazane oyisiwule ekhuluma. Siyakwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukeli nokubi na? Kukho konke lokho uJobe abonanga. So ke funa sibaqaphele laba bantu abaseduze nathi. Mawufunda kuJob chapter 19 qala kuverse 13. Sibuka abantu abadedisa uNkulunkulu kuJobe, ebona ukuthi bazomlimaza. Uthi kuJob verse 13, Job 9 chapter 19, udedisile kimi abafowethu, nabazana nami sebahlukene nami impela. uNkulunkulu akanqeni ukudedisa abafowenu. uNkulunkulu akanqeni ukudedisa abangani bakho, abantu abazana nawe. Ngizwa omunye ekhaya, la sizwane ekhaya sizwane, kunokuthi nokuthi engabe ubuza uNkulunkulu ngoba mhlawumbe ubadedisile ubone bazokufaka ehlathini. Ufuna wena, akababizile bonke labantu bakini, ubize wena wakukhetha. Uthi ke verse 13, udedisile kimi abafowethu, nabazana nami sebahlukene impela nami. Verse 14, izihlobo zami zingishiyile, nengazana nabo bangikhohliwe. Yazi bakukhohlwa abantu, they just forget about you.
kanti uNkulunkulu owenza lokho bakukhohlwe. Yazi qobo lokukhohlwa, benza izinto bakhohlwe ngisho ukukutshela benza izinto, kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Verse 15, abagogobela endlini yami nezincekukazi zami bangishaya umfokazi, ngingowezizwe emehleni abo. Ukugogobala-ke bazalwane, ukuhlala ungahlezi nomphela, ugogobele mhlawumbe kunesimo esithize, kunesimo esithize sikuvelele. Ngingiliyanise nje, mhlawumbe kuphephuke indlu noma kufika iy'khukhula zayikhukhula ikhaya lakho, busohlala-ke ey'hlotsheni zakho. Gogobala-ke lokho ngoba uhlezi isikhathi eside ungane usazodlula. Nansi inkinga uJobe abhekana nayo, abagogobela endlini yakhe kanye nezincekukazi izisebenzi bamshaya umfokazi, sengathi ikhaya kulona elakhe, bamenza owezizwe. SekuJobe ovakashile emzini wakhe manje. Yambona uNkulunkulu mayesemsebenzini, kujika abantu abavakashile ba-one ikhaya lakho wena ufane nezivakashi, when God is at work. Athi verse 16, ngibiza inceku yami kayingiphenduli, ngiyayinxusa ngomlomo wami kodwa kayingiphenduli. Yazi ubiza isisebenzi sakho, nithi kuhamba obani, o-anti laba abaklinayo abanwashelayo, umbiza vele ayithulele nje angakuphenduli. Sekuwena phela oqashile, sekuselithe abe nemali aholele wena, kanti cha, uNkulunkulu semsebenzini ufuna wena uhlukane nalaba bantu khona ezokhuluma. Yakhumbula ukuthi ngitheni izolo, thewanele baxabana abelusi baka-Abraham noLothi. Abraham wathi kuLothi, khetha indawo oyifunayo. uLothi wakhetha iSodoma. Thema isuku uLothi ehamba, then God spoke, wakhuluma uNkulunkulu. So kunabantu okufanele baqhele kuwe ukuze uNkulunkulu akhulume. Kunezinto okufanele ziqhele kuwe ukuze uzwe iphimbo likaNkulunkulu. Awulizwa ngoba unakele eminako yalelizwe. Awulizwa iphimbo likaNkulunkulu ngenxa yenwele esekhanda lakho. Awulizwa iphimbo likaNkulunkulu ngenxa yalento endlebeni zakho amacici. Awulizwa iphimbo likaNkulunkulu ngenxa leli zinyo lakho legolide. Awulizwa iphimbo likaNkulunkulu ngenxa yalolu dako olufake ebusweni, ngenxa yenkopho ezixhumile, ngenxa yezandla izinzipho ezipendiwe. Mhlawumbe uyakrima nokrima, mhlawumbe uluke zonke izinto lezi iy'nyoka ekhanda kuthiwa yinosnuphi. Uzomuzwa kanjani uNkulunkulu? Ngiyabuza mina, uzomuzwa kanjani uNkulunkulu wakho na? Uthi uJobe, ngibiza inceku yami kayingiphenduli. Ngoba uNkulunkulu usemsebenzini, umhlonze nalabantu uJobe. Kuverse 17 uthi, umoya wami mubi kumkami, ngiyanuka kubantwana besisu sikamame. Umoya wami mubi. Uyize umuntu wayenephunga elimbi eliqhamuka emlonyeni bese usitheza ubuso, uthi ukuhlehla, asondele uhlehle. Yileyo nto-ke manje umoya kaJobe mubi kumkakhe. Umkakhe uzwe iphunga angalazi kuJobe, kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Umoya wami mubi kumkami, ngiyanuka kubantwana besisu sikamama. Bonke abantu alale nabo esiswini esisodwa, unjani uJobe? Uyanuka, uthi ngiyanuka. Okubuhlungu, verse 18, yebo, nezingane ziyangidelela, uma ngivuka zikhuluma ngami. Yabona uma usudelelwa ingane zakho, yabona uma usudelelwa amathumbo akho, ayikusuke konakele, ayikonakele, mina ngeke ngikukhohlise. Kodwa uma ungasukile kuNkulunkulu akonakele, ngoba uyena obaqhelisayo. Bakhona abantu abagcina besesihogweni ngenxa yokuhlulwa izingane. Abantu bayongena nje babe izinkunzi zesihogo, bahlulwa izingane, bahlulwa ukulawula izingane.
uNkulunkulu uyakwazi ukuyiqhelisa. Akathi uJobe, yebo nezingane ziyangidelela mangivuka zikhuluma ngami. Yabona usuhletshwa izingane zakho. Kodwa uyakwenza uNkulunkulu mayesemsebenzini. Kuvesi 19 athi ababe izifuba zami bayanengwa yimi, labo ababengithanda sebengifulathele. Yabona musunengwa abantu obukhuluma nabo imfihlo zakho, vele ku-obvious sebezozikhipha ngoba banengwa uwe. Sebezozikhipha imfihlo zakho. Ababe izifuba zami banengwa yimi, nalabo ababengithanda sebengifulathele. When God is at work, that is what is happening. uNkulunkulu nje mayesemsebenzini uyabaqhelisa ngabafuni, asondeza abafunayo, noma aqhelise konke akushiye wedwa ngoba ufuna ukukhuluma nawe. uNkulunkulu esimkhonzayo ke loyo, uNkulunkulu esimthandayo loyo, uNkulunkulu wathumelela indodana yakhe uJesu Kristu esiphambanweni. Uyena uNkulunkulu esimkhonzayo, osicabangelayo ukuthi yini esidingayo yini esingayidingi, asiqhelise nalesi singayidingi. Hayi besixoxa nje sibonisana ukuthi uNkulunkulu uhlobo luni lukaNkulunkulu. Siqale sikhuluma ngebandla, ngoba sikhuluma ngebandla. Ngathi umfundisi aqhelisa abanye abefundisi kuwe. Umzalwane aqhelisa abazalwane kuwe. Aqhelise ngisho umfundisi wakho. Aqhelise izingane zakho ngoba ufuna ukukhuluma nawe. Yiba ready. Uthi uJobe sokwamukela okuhle kodwa kanti uNkulunkulu na. Yiba ready for anything from our God. Ngoba yena uNkulunkulu osicabangelayo wazi ukuthi sifunani. Ngiyabonga mntaka baba ngokugcinwa inkosi. uNkulunkulu wethu esigcinile esithanda. Asibona nemthembisweni ngesonto mhla ka-28 kuJulayi. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga izwi lakho, siyabonga kakhulu ngakho konke osenzele khona. Ngiyacela ube kanye nathi usifihle edwaleni elinguwe. Ngegama elinamandla lenkosi uJesu, busisa ilona loyo olalele lenkonzo. Babusisa basilethela abantu. Siyabonga. Udumo lonke luya kuNkulunkulu Baba uma sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu bangcwele, sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Baba Nsibande, uyavalelisa. Ube nosuku oluhle olubusisekile nomndeni wakho ekhaya.